Mbukelo khona ekhaya siyakwemukela ukhuluma umthanazi uDlamini. Ngiyethemba ejabule uma ngibona ngiyacela ukuba ningakhohlwa subscribe and comment ngitshele nabanye. Nginsizwa ke mina ababiza uDlamini Mthandazi umfulo ongashi. Angihlukani namazi, angihlukani nempopho, mina ngihlambula isithunywa, ngivula inhlanhla, yonke into yakhe ikhambele kahle, ngithandazise, ngikukhulise ngisePitritifu ehlala ongifunako enza appointment uze kimi ngisePitritifu udinga uzongibona ngisePitritifu. Kodwa ke ngolesine ngathi ngizobe ngilapha endaweni yase Soweto uma ngingaphosisi empeleni ngithi Soweto. Ngicela ucomment uSiskhathi Mthandazi, ngiyabonga ukubona wena emhlabeni. Impilo yami ngiyethemba izawushintsha Mthandazi. Ngiyabonga ukuthi uyangikhulekisa ngoba ngikhulekela wonke umuntu angikhethi ibala muntu. Njengoba ngicela ukuthumela SMS yakho nje Mthandazi, njengoba bese ngakubona emalangeni emkhulekweni bowubeka nami uzusize ungangikhuleki. Njengoba ngicela ukuthumela inkinga yakho njengamanje ngikubhekile mbukelo khona ekhaya, njengamanje ngibhekile. Thumela inkinga yakho, ngifuna ukukhuleka nawe. Gijima ubiza abanye Nkosi yami, babize bize yonke amathonga asekhaya kini sekhomama wakho, bize noNkulunkulu wakho Nkosi yami. Ngulindile, gijima bize uvusa abantwana, bavusa abantwana, babize njengamanje abantu, babize. Ngifuna siconnectane nawe uthi mina nawe njengamanje. Ngizobala ngiqinisa ku-10, angifika ku-10 ngiyaqala ngiyakhuleka. Ngicala ngikhuluma nabadala kuqala singiyakhuleka. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bantu abadala siyacela kini nesandla lemathuneni namathamba amhlophe. Ubani sivulele, isikhanyisele, nivula inhlanhla, umsebenzi phambi sithunywa, amaphupho abangasithandi baze basithande ngenkani, abasithakathako nicela nisivikele nilo kunye nabo ngathi asibaboni kepha niyakhona ukubona. Sicela kini bantu abadala nivele ingane zethu, vile amabhizinisi, inhlanhla, bafuna umshado bawuthole, bafuna imali bayithole, bafuna impumelo nje vele impumelo ibe khona ngapha nangapha. Siyacela abantu abadala ukuthi la sonke khona singabantu esiphila emhlabeni basixolele, siyethemba ukuthi bakhona abakafi kuthi iBhayibheli balele, akusiyo abantu asebafile balele. Siyakhwela ukuthi futhi bayabona ukwenzeka emhlabeni. Siyacela onke amathonga akhona emhlabeni nobani le khona nithi makanxuse ini ithonga lakhe. Abantu abadala mina ngesiphiwo ngiyangazi ukuthandaza, ngifuna ukukhwela wonke umhlaba, izukulwane zenu, abantwana benu, zonke ihlobo ekhona emhlabeni. Nginamandla ngaphona ngifuna ukuphila abantu abakude kude njengamanje. Sengiyakhuleka mbukelo khona ekhaya njengamanje baba ngomkhuleko. Egameni lakho Jehova unamandla, moya ongcwele egameni lakho Jesu Kristu, moya wenkazimulo Jehova unamandla, mkhulisa pheka mdayeza umhlaba Nkosi yaphakade, Nkosi namandla. Ngiyembukelo khona ekhaya ungenamali nonemali, ofuna umsebenzi nolongawufuni, ofuna isikhundla nolongasifuni, ofuna umendo nongawufuni, ofuna umshado nongawufuni, ofuna aba nemuzi nongawufuni umuzi, ofuna aba nemoto nongayifuni imoto, bamshaya ngesicitho naleba ngamshaya ngesicitho. Ngiyamkhulekela njengamanje egameni lakho Jehova ngithi ngena ngaphakathi mandla kaNkulunkulu, ngena ngaphakathi mandla sezulwini, ngena ngaphakathi mandla semanzini, ngena ngaphakathi moya omuhle, moya wesithunywa, moya wetingilozi, moya onamandla. Nathi akukhona okubi okufuna ukwenzeka empilweni yakho. Mbukelo khona ekhaya njengamanje baqashuka konke kusuka kubi le bahlele ngayo, bafuna ukumbulala, bamthengela inkabi, bafuna ukumnikeza imali zakhe, bafuna ukumbhadala njengamanje ngithi makabhadalwe emsebenzini, kukhuphuka imali, kukhuphuka isithunywa empilweni yakhe, yonke into yakhe zimhambele kahle, abafuya inkomo bayayuntshontshelwa. Ngiyakhuleka njengamanje egameni lakho Mesiya kaNkulunkulu, ngikhulekela imizi engenakudla, ngikhulekela imizi ehluphekayo, imizi engenamali. Njengamanje ngithi connectana le mimoya lakimi nabo bonke abantu ababukelako umhlaba wonke, Zimbabwe, Botswana, America, UK, South Africa wonke, Swaziland lapha enhletsheni ngiyabakhulekela, yonke indawo ezindawo Maputo ngiyakhuleka njengamanje ngithi South Africa wonke ngikini njengamanje, ngihlele ePitritifu njengamanje, ngibe ngilapha Nkosi yami. Ngiyakhulekela mntana ezweni ngiyoze semazulwini, uNkulunkulu aphakathi ngwethu mfana manje mkhulu sabeka nqaba izinqaba Nkosi yakubhala emazulwini. 1 times 2 machine 4 Peter number 2 for God number 2 for heaven line ikhona. Ngiyeva ukuthi khona into eyenzakalayo, khona umbukelo khona ekhaya othintekako njengamanje Nkosi yaphakade, Nkosi emazulwini. Yehla ngiyoze kuba ngongcwele, khuyela ibhoke ekhona ngaphandle ezindlini esilele kuzo, abanye bayisaba ngokumanje, bakhiya yonke into. Weva sikhonde egijima phezulu mathela khonde enokho eminyango, ngasikhonde ezomkhama ebusumayile. Ngithi into leyo ngiyayinyathela ngegama kaJesu. Suka moya emibi, suka moya madimoni egameni laphakade. Haleluya. Mbukelo khona ekhaya ngicela usho ukuthi amen Mthandazi, ngiyawubonga umkhuleko wakho. Namhlanje lakhaya siphethe 19 sebenza enamandla
600 lensebenzo yambukelo khona ekhaya iyasebenza kakhulu ukhanet i-teaspoon kuphela just a teaspoon kuphela emanzi uje gu njengoba ubambuleka uje gu emanzi nokugeza eish ngozwa ngawe ka uthuthwe ungathwalanga monembuzo ekhaya ufuna ukuyihlaba uthwele inyongo negazi lakhona noma inkukhu ekhaya la kuhlanzwe intepho ezinhlabele into ehlanzela zizile kuma 40 something into ehlanzwe la phakathi la ukha nje teaspoon thele phakathi bese yafutha teaspoon bese uyageza uyakhuluma ugezele emfuleni kuzoba kuwe uthamba moya emubi ngena kimoya omuhle abakithi bonke bangibheke bangikhanyisele Nkosi yami ngiyakutshela mbukelo khona ekhaya noma themse senzibe bafuna ukucosha ngeke basakucosha noma bekuthiwa imali bayiphakamisa izophakama imali la konke okube qatshanga ngawe akabe kusenzeka lapha kule nsenzo ekho ngibani uDR Dlamini umthanazi inamandla iyasebenza buze esebasizile ipho namhlanje akekho umuntu emsizile iyefika uyibona nje manje ila nawe uyayibona vele ihlukile igama layo uthandeka phone mthandazi ngicela manje ungiphethandeka lapha ekhaya mthandazi ngifuna thandeka angenzele imanga imakethe abafuna ukuyibheka abantu ibafuna noma thola namathendo ufuna amathendo akho aphakame kakhulu lokhu nani stop igama lawo stop and go ngisho nokuye imali yaqhubeka ukuthi kujahele phambili mbukelo khona ekhaya ngidabene nophondo pasop ukuthi la siyakhona emphanda abathinte wena bathinte mina ngifuni ngani mbukelo khona ekhaya angifuni bakuhlukumeza angifuni bagile ngawo batshele ukuthi ukhona mfula awushi bambiza uDlamini Mthanazi olapha ePiet walapha eSwatini ekhaya enhletsheni batshele ukuthi iyakhuleka le yansizwa iyakhuleka le yandoda futhi ngiyayibona lapho iya khona iyaphambili mbukelo khona ekhaya focus on your life. God bless you. I love you. Piet Mpumalanga. Goodbye.